Sanibonani umthandeni lo, umthandeni SK, Mr Gushi, Mr Paris. Umshovu wenkani kwaba nenkani indaba ephiya kaMambatha sebesula amadevana because mangithi ngiya-check-a la yonke into yakhona i-clean, ugcokama nokuba clean, yazi into e-clean ngiyazwana nayo kakhulu. Ngize ngaba umthandeni ngaba i-brand enkulu namhlanje because of kuba clean ngoba ngiyigcokama elisha. Ngijabula kakhulu kuba lapha namhlanje and nothando labantu outside, crowd engibonayo if ngena ngehle emotweni ngena inside, indlela abangwelcome ngakhona ngiyathobeka kakhulu, ngiyajabula kakhulu, ngizizwa ngimukelekile ngisekhaya. Akekho umuntu ongazi ukuthi ngine hit iGushi, ngibhizi kakhulu kodwa ngiyathanda ukuthi ngenye day ngibe nesikhathi sanele, ngifike early ngikwazi ukushutha nama-fans wami ngesikhathi sifanele, ngikwazi ukuthi ngibanikeze uthando nentobeke nesikhathi sabo. Sijabule kakhulu mfowethu, uyabona nje ziyasha ngisodedela ama-hit wodwa, sithi Paris, sithi Mubi Kamnandi, sithi Gucci, sithi Simolomolo Sami. Bafowethu nama-hit amaningi, umthandeni nama-hit amaningi. Halala Mongameli TV, halala. Siyabonga bafowethu, siyabonga ibhizinisi lomuntu omnyama engathi ngakhula kakhulu niye phambili, nginika isibusiso. Thank you.